Ngikubingelele mbukeli windaba ze1KZNTV osifundele uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osokwini lanamuhla. Ekakhongolose ithembisa ukwenza ushintsho elaseKhathara lelule isandla kwelikaMthaniya eyakwaMadlebe ikhuthaza ukugcinwa komlando. Sikwamukele indaba ze1KZNTV. Uphiko lwentsha lo-ANC kuyi-ANC Youth League kumagatsha asenyakatho neTheku asethembisa ukuthi ziningi izinhlelo abazimisela ukuzenza ukuze bathuthukise abantu abasha. Lolu phiko lusho kanje ngesikhathi lihambisa amaphaseli okudla kubahlali basemjondolo eConopia abakhale ngokuthi abanakiwe kubeni nabo bathinteka ngenxa yezikhukhula. Abahlali bezindawo ezahlukene enyakatho yeTheku sebenxuse uhulumeni ukuthi asondele nakubona ikakhulukazi laba bahlala emjondolo nalabo bevezwe khona ukuthi bona abanakiwe ngohulumeni ngezinsiza zokuphila selokwaqala izikhukhula. Lokho kuqame ngesikhathi uphiko lentsha le-ANC kumagatsha asenyakatho kade yonikela ngamaphaseli okudla kaWard 35 kaWard 102 eConopia. Ndiyanxusa ke kuziphathimandla ku-ANC ngonkalo from ndizothini i-national kuye kwi-provincial upwards ilokhunjani i-region ukuthi maqabane ningagcini namhlanje sineyinkinga ezininzi la eShaphasi but mase kufuna kuyovotwa niyangena door to door nifisa ukuthi thina sinivotele. Namhlanje ke ndizocela ukubonga ndinokubonga inhliziyo yami ndiyazi ndiyayiqala le yenzekile bese ngayilindele maqabane but ndicela niqhubeke nisibheke kwindawo yaseShaphasi. Abahlali bajabule banconcoza kade behlomula. Siyabonga inhlinto esiyenzelwa ngukhongolose. Umbutho ongathethisi ongaxabanisiyo. Dijabule ndizawupheka. Akukho inhlobo yokutya ingekhoyo. So basically we go around helping see where we can assist people and also make a difference. Basically we're trying to change the mindsets of people and also bring Ubuntu within our country. Because we find that the empathy has been lost in our country and we're trying to bring it back to different races, to different cultures and different people. So we're out here every week doing simple things that makes a difference to different people. So basically that's what we do. ANC Youth League uthi kuningi basazokwenzela abantu abasha eThekwini. Thina umuntu omnyama ithina kufuneka sisize kakhulu. If thina singeke sinakekele ngeke nabanye bazi basinake. So thina sovuka ebamba okwethu kwamanje ukuthi siphume entweni zabantu abadala phasi sibheka kakhulu entweni zethu ezidinga thina. So ke going forward sithe masikhuluma nje mahleli sikhuluma sasho no esihlanganeni sabantu abasha sibone ukuthi thina singenzani ukuze silethe ushintsho kwizimo esibhekene nazo. So ke nale enye into esesiqale ngayo siyenze then going forward futhi ukhona okunye okuzayo. Kude boHosibisi eThekwini. Ungqongqoshe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke uDokotela Nkosazana Dlamini Zuma ukuthi bazohambela zonke izindawo okulima ingqalazinda nethimba lasezweni iKhathara emva kokuthi lifike kuleli ukuletha usizo kubantu abakhahlanyezwe izikhukhula. Lokhu uvela kwisithangamisa bezindaba ebesibanjele eThekwini ngenkathi kwamukelwa usizo lwezinto obelifika nohulumeni waseKhathara. Zilokhu ziqhubeke njalo inhlelo zokuletha usizo lokuyisula ezikhahlanyezwe ezikhukhula ebeyihlasele kulesifundazwe ngenyanga edlule eyiphindeke zakhuza ibuya ngesonto ledlule. Izwe iKhathara isiletha usizo lamatende, ingubo kanjalo ke neinjini kanye nokunye ukusiza abantu abakhahlamezekile. Because they are assisted by the Red Crescent of Qatar and our Red Cross, and they will be here not only to bring but to see these places that have been devastated and where people are, and this will just strengthen the bonds of friendship. When you share difficult times, the bonds of friendship actually strengthen. uDlamini Zuma uthi basacinga umhlaba ofanele ukuze bakhele abantu izindlu kodwa kwamanje basabagobisa amadlangala endlini zesikhashana. We can't keep people in shelters forever, so we've started, though slowly, but we've started moving some of them to temporary residential units.
And why it's a bit slow, it's because we need to get new land to put them, because we can't put them on the flood plains where their houses were washed away by the floods. We can't put them on those hills where there are mudslides. So we need to find land which is safe and secure, so that if another flood comes, we don't experience exactly the same thing. Kanti ungqongqoshe obhekelela ubudlelwano kwezamazwe omhlaba uthi useyokwenziwe izwe laseQatar. And so what we are experiencing today is true international friendship from the people and government of Qatar. And we're most excited because this is an expansion of a relationship that has existed over a number of years. It's not the first of the partnerships we've had with Qatar. The ambassador and myself have worked closely on a number of education initiatives. They also provide support within the health sector. And so the government of Qatar is absolutely committed. Khona manje lokuhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal uthi usavule izandla kulabo abangafisa ukuthi baphose itshe esivivaneni basize labo abakhahlamezekile. Lo mbiko oqoqwe intathelezi kulezindaba uTebe Khosibise eThekwini wabusethule emoyeni ngephimbo likaPhilani Ncebe-khulu eRichards Bay. Inkosi yesizwe sakwaMadlebe empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uZenzo Zungu uthi kubalekile ukuthi izizukulwane sazi ngomlando wamakhosi nalapho atshalwa khona. uZungu kusho lokho ngenkathi kunenkonzo yokumbula kwetshe likamama wakhe ongasekho emhlabeni okuMamsomi. Isizwe sakwaMadlebe siqanjwe ngomunye wokhokho abangaziyo ukuthi batshalwa kuphi nendawo. Inkosi yakulesizwe uZenzo Zungu ungomunye wabantu ababambe iqhaza ekwenzeni umcimbi ngomlando wamakhosi akwaZungu nalapho batshalwa khona ukuze nezizukulwane sazi kabanzi ngawo. Nakhona ngangenza okufanayo nalokho ngoba cishe kwangakaze kwenziwe phambilini ukuthi omkhulu bethu ngoba ibone saba nenhlanhla yokwazi ukuthi balelephi lapha balele khona. So ngangenza ke lo mcimbi ofanayo nalokade ngiwenza namhlanje. Inkosi uZungu yenze umcimbi kamama wayo uMamsomi ukuze nesizukulwane sazi lapho atshalwa khona. uZungu uveza ukuthi abanye okhokho bakwaZungu abaziwa lapho batshalwa khona ngoba kukho okukhombisayo ukuthi babekwa kuphi. Usuku lokukhumbula umama intombi yakwaMsomi engizalayo eyahamba mhla ziwu-30 kuyo lenyanga. Manje ke bekusuku lokuyikhumbula nokuthi ke siyenzele itshelele layo lapho okuyothi noma isizukulwane esizayo sikwazi ukubona ukuthi ilelephi lapho ilele khona intombi yakwaMsomi. Manje mangase ngikubekele ubuhlungu esinabo ukhokho wale ekhaya umnikazi wezwe manje wasithi uMadlebe nje asimazi lapha angcwatshelwa khona. Ulokothwayo indodana yakhe asiyazi lapha angcwatshelwa khona. Kodwa kubekwa lezi zinto zaseyihlelekile ukuthi usikwazi ukwenza itshe elinjengaleli ngabe namhlanje siyazi ukuthi balele lapha abanikazi bezwe nogogo nondlunkulu bonke nabo balele lapha njengamanje. Kubaluleke ngalokho lokhu ukuthi isizukulwane sazi. Lo mcimbi ubuhanjelwe abakaZungu, inkosi yakwaXulu eNkandla kanye namalunga omphakathi. Kubiye ukuthi belisuka eGoli lilibangise eHarding KwaZulu-Natal itekisi elibandakanyeke engozini lapho lingene khona ngaphansi kweloli kwashona abantu abayi16 emgwaqweni onguthela wayeka uN3 eMkungundlovu ngempela sonto. Kule ngozi kubuye ukuthi ukusindi ingane yomfana eneminyaka eyisikhombisa ubudala ngaphambi kokuba le tekisi ebiyigibele iqhamuka amalangami ngemuva kwengozi. N3 eMkungundlovu okuyilapho ekwenzeke khona inhlekelele yengozi edlule nemphefumulo yabantu ababalelwa kwi16.
Le nhlekelele yengozi ibandakanya itekisi okubikwa ukuthi belisuka eGoli lilibangise eHadingi ogwini lesifundazwe KwaZulu-Natal. Le ngozi yenzeke nje khona la esimenga khona umqhubeka kancane. Kubika ukuthi ke itekisi yangena ngaphansi kwetruck eyayivele isifile. Ezinye izimoto ezishagalolunye zabandakanyeka kuyona le ngozi kanti abanye abantu basesibhedlela sikhuluma nje balwela impilo yawo. Isiphathimandla esibhekelela ukusebenza kwemigaqo zikhiphe imiyalelo kanjalo ke nomnyango wezokuthutha kuzwelonke kanye nawo wesifundazwe KwaZulu-Natal ikhiphe imiyalelo ixwayisa abashayeli bezimoto ukuthi bacophelele kakhulu uma besebenzisa lo mgwaqo njengoba sazi ukuthi uyalungiswa. So into eyenzekile ke la i-truck ibe ne accident so kusho ukuthi yalala ngomhlane ngasikhathi ke sisa attender or amaphoyisa ethe attender leyo truck kusho ukuthi ikhathi beku around 01 kwasukuthi ngo2 o'clock enye i-truck yase ingena kuyimoto ekade zikuyi-queue delayile because of the accident. So ke sase si loser abantu about 16. So njengamanje it's still a crime scene. So investigation is still ongoing. So it's kubhlungu siyanxusa ke ukuthi abantu abasebenzisa umgwaqo bacophelele ikakhulukazi kuma construction sites more especially futhi ba hloniphe imithetho yemgwaqo mangabe beshayela so mabekhathele baphumule umuntu angaphoqi ukuthi a drive noma ekhathele. Kanti ke enye ke into abashayeli abakhala ngayo ikona ukuthi njengoba umgwaqo ulungiswa kukhona ke ukhonkolo okhona emgaqweni owenza kube nzima ukuthi ke kushayeleke kuwo njengoba sazi ke ukuthi imigwaqo usebenziswa abashayeli bezimoto ezincane ama-truck kanye ke nalo lonke uhlobo nje lwezimoto. Ikona ke abathi kwenza kube nzima ukuthi ke kuhambe ke kuwona lo entry njengoba sazi ukuthi uyalungiswa kusuka la eMgungundlovu uma ke ulibangise eThekwini. Amaphoyisa ke omgwaqo nawo axwayisile ke abashayeli bezimoto ukuthi ke kumele ke babe nesineke baphinde bacophelele uma beshayela kuwona lo mgwaqo ikakhulukazi ebusuku. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Mbukele ke sithi shelele izitolo siyabuya. Siphinde sikwamukele mbukele indabeni ze1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osokwini lanamuhla. EkaKhongolose ithembisa ukwenza ushintsho elasekhathale lule isandla kwelikaMthaniya eyakwaMadlebe ikhuthaza ukugcinwa komlando. Inyunyana yothisha isathu kulesifundazwe ithi umnyango wezemfundo kuzomela ulisukumele phezulu udaba lokululekwa ngokomqondo kothisha ngoba likholelwa ukuthi buningi ubunzima othisha ababhekana nabo empilweni. Le nyunyana iphawula kanje kwingxoxo ekhethekile nethimba lesidaba kulandela ukumiswa emsebenzini kothisha wesikole iphambili secondary school eRosberg osola ukusebenzisa isibhamu uma ikhuza abafundi ababanga umsindo. Izinyunyana zothisha kulesi sifundazwe seyiqalile ukuphawula mayelana nodaba oluthinta uthisha wesinye sesikole seRosberg osolwa ngokuthi ukhuza abafundi ngokusebenzisa isibhamu. Umnyango ngesonto ledlule uye wakhipha istatement lapho kade uqinisekisa ukuthi lo thisha usumbeke eceleni ukuze kuqaliswe uphenyo mayelana nazo lezi ntolo abekwa zona. Okunye sizokuzwa kabanzi sinaye la unobhala wenyana yothisha isathu lesi sifundazwe sizwe ukuphalwa kwabo nokuthi besichazisele mayelana nokuthi ngakube ngokwezinyunyana njengoba kuyibona abangemele ukusebenza kothisha bekukhulunywe ukuthini noma ithini imigomo mayelana nendlela othisha kumele besiphathe ngayo esikoleni. Nobhala siyakubingelela sikwamukela osukwini lwanamhlanje. Angibonge ngikubingelele nababukeli besemakhaya. Kunodaba la olushiye abazali nabantu abaningi bephithene mayelana nezinsolo zikathisha wesinye sesikole eSorosberg okuthinta ukuthi ubekade esebenzisa isibhamu eklasini mangabe noma ekhuza umsindo kubafundi. Mhlawumbe njengenyana yothisha nithini ngalesi sigameko?
Okokuqala nje ngingaqinisekisa ukuthi nakuthina ifikile leyo mbiko njengoba kuyimbiko esabalele neKwaZulu Natal noma eSouth Africa. Kuyenye izinto ke ezishaqisayo ngingakusho nje lokho ngokukwazi kakhulu ukuthi uma ngaba sikhuluma ngezimo zasezikoleni nokuthi esikoleni yini ofanele yenzeke, kuyethusa ukuthi kube nothisha ekuthiwa kuneinsolo zokuthi uphatha isibhamu nokuthi maya ngaba ekhuza abafundi ubakhuza ngaso isibhamu. Insolo ke lezi ezishaqisaya kakhulu njengoba sazi ukuthi uthisha nothisha uyazi ukuthi ubudlelwane obukhona phakathi kwabo kunye nezingane noma abafundi kubudlelwane obuthinta ukwethembana nokuthi kube ngabikho lapho kuba khona ukusabiseka komunye. Uthisha kumele azi ukuthi izibhamu azivumelekile, futhi ke siyakwazi ukuthi ezikoleni eziningi nakhona lapha eRoseburg uma ngabungena egate lukhona uphawu olushoyo ukuthi isibhamu asivumelekile. Kodwa kuma ngaba siyibuka yonke lento asipheleli nje ekuthinini sithi izibhamu azivumelekile nokuthi kwethusa ukuthi uthisha ubephethe isibhamu ekuba kakhulu ikona lokho ehlezi sikusho njengesathu ukuthi sekuyisikhathi sokuthi iDepartment yeEducation igxile kakhulu kwi-mental health okanye i-mental wellness yothisha, ngoba kusobala ukuthi angeke kube ukuthi lolu daba ingoba nje uthisha ubethusa ingane, kukhona okukhona okusafihlekile okungasemuva okuyikona okugqugquzela ukuthi uthisha athi mangaba epakisha incwadi zakhe esikoleni apakishe nesibhamu. While sekungavumelekile kodwa kuyisikhathi sifuna ukugcizelela ukuthi ake kubhekisiswe uthi ngokomqondo othisha abaningi bakulungele kangakanani ukuma phambi kweingane nokuthi baqhubeke benze umsebenzi wokuthi bayafundisa. Ukufunda nokufundisa kufanele kwenzeke endaweni esafe ne-environment nje eyenza ukuthi wonke umuntu akhululeke. Siyazi ukuthi othisha kuningi ababhekene nazo behlukunyezwa phakathi kwabanye ibona abafundi abababhekayo nabafundi ababafundisayo, kodwa lokho akusho ukuthi nabo othisha babe sebephatha izibhamu ezikoleni. I-mental wellness ne-mental health yothisha kubalulekile ukuthi ibhekwe nokuthi basupportwe ke psychosocially ukuze bezokwazi ukuthi babhekane nomsebenzi nokuthi kudilwe nezimo mhlasimbe ngabizona ezingabaphethe kahle abahleli nazo emakhaya. Siyabonga kakhulu manje isikhathi sakho. Siyabonga. Uyena ke unobhala wenyonyana yothisha isathu kusona isifundazwe njengoba ekuveza ukuthi nawo umnyango wezemfundo kuzobaleka ukuthi ulandelele noma uqikelele ukuthi bayakwenza lokho kokuhlolwa kwemiqondo okwabothisha, ngoba nabo ziningi izigameko ababhekana nazo ezigcina ezinye zoreletheni benze izinto eziphambene nomthetho. Ngutebogo Sibisi, eThekwini. Umphakathi waseWillowfontein uthi awungabazi ukuthi owabe ngungqongqoshe wezempilo kuzwelonke uDokotela uZwelimkhize ukulungela ukuphatha iqembu likaKhongolose kanjalo neNingizimu Afrika yonkana. Bakusho lo ngesikhathi iziko lezindaba ze1KZNTV lihambele le ndawo ukuyoza ukuthi kuthini ukuphawula kwabo njengoba igama likaMkhize lingelinye lizokala lizophakanyisa embangweni obazomela isifundazwe saKwaZulu-Natal ehlalweni sikaMengameli uma iANC yasiya kwinkonfa yokukhetha ubuholi ehlelela ukuthi ibanjwe ngozibandlela kulonyaka. Umphakathi waseWillowfontein eMgungundlovu lapho kudabuka khona owabe ngungqongqoshe wezempilo kuzwelonke uDr Zwelimkhize uthi awunalo uvalo. Usihlalo wegatsha leANC eWillowfontein uthe basebenze kahle nezifunda zonke zesifundazwe kwaZulu-Natal. Indlela esisebenze ngayo okwamanje hayi sinethemba elikhulu. Sinethemba elikhulu la kwaZulu-Natal, sinethemba elikhulu nakwamanye ama-province esixhumana nabo. Sinethemba asisabi kakhulu kwaZulu-Natal. Ifundazwe nje lezi sehlalile cha sinokusebenza okuhle kakhulu nazo. Sinethemba futhi ukuthi enkompeni esifundazwe saKwaZulu-Natal abayokhethwa bawufike bakhulume lento esiyikhulumayo ngoba siyaxhumana nawe ndeni nabo. Njengoba sine BGM size saphakamisa negama likaKwaZimhlishengu ukuthi cha abe ngomunye wabantu esibathumelayo njenge region noma nje si branch ukuthi ayoma njengosekela sihlalo weprovince. Umkhize uthe kukhona abaphehla amanzi amnyama ngamaqala. Mhlambe mina ngicabanga ukuthi iyosiphazamisa noma somukela mhla kuthiwa wabekwa icala lamlahla icala. Ngoba uma uthi ulandela kahle kuyafunwa nokufunwa la ngeke kutholakala khona ukuthi awukwazi ukuthi kuze kuphenywe umuntu
kuthiwe uyathinteka ekubulaweni kwabantu noma uyathinteka entweni ethize kodwa abantu bagwetshwa lapho laphela icala wonke amacala asazavalwa kodwa kusaphenywa lapho ingakho ngibuke mina nebranch sibunga ukuthi kukhona isandla semfene esikhona esizama ukuzophazamisa kodwa ke into mekwe yakho uNkulunkulu esevumile akekho umuntu ongaphinda kuvimba. Elinye ilungu lomphakathi lichaze uDr Mkhize njengokhathalelayo umphakathi. Ukubuya kwakhe la ufike siphansi kakhulu. Singenazo izikole, singenawo amanzi, singenawo amakliniki, kungekho nemigaqo. Sinike izinto ezikhona la abesikhala ngazo. Kodwa into esayithanda ngayo ngalesikhathi indawo yethu le esihlala kuyona ibiphethwe uzeji ngaphansi kwaHulumeni waKwaZulu. Azange aphela amandla noma zazikhona ingqinamba. Wathi noma ngakunjalo into ezidingo uya kumuntu ophethe. Siqale lapho ukusebenza na uMkhize. Kanti ke konke kuzoqaqa ngoNcwaba lapho kuzoqokwa khona ngokusemthethweni amagama abantu eKwaZulu-Natal ezofolosa ngabo kwinkomfa yokhetho kobuholi bukazwelonke beqembu le-ANC. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Bakhihle sikaNando osomabhizinisi basogwini emuva kokumiswa komcimbi omkhulukazi woJazz Festival edonsa izivakashi eziqhamuka nakwezinye izifundazwe. Lo mcimbi waminyaka yonke oletha izivakashi ogwini umisiwe kulandela izikhukhula esigasele KwaZulu-Natal. uNtokozo-Luqhulu osemkhakheni yezokuvakasha uthi uselahlekelwe imali eningi ngokuhlehla kwalo mcimbi njengoba ejwayele ukuthola inqwaba emakhasimende uma sekusondele lesi sikhathi. Ukusho lokho ngenkathi ekhuluma nethimba lesindaba le1KZNTV emagate ogwini. Indawo yase South Coast indawo enhle yokuvakasha ngamaholidi nokuzongcebeleka. Kodwa ngamuva nje ukushaya kwezikhukhula kushiye osomabhizinisi bekhala. Kanti uNtokozo-Luqhulu uthi lezi ikhukhula azimshiyanga engenazivakashi kuphela kodwa nazo lezi ivakashi ezifikayo usabhekene nenselela yokuthenga amanzi ekumela kwazi ukunakekela nokuhlinzeka ivakashi njengoba indawo yasogwini isanenselela yokuswela amanzi. Ungabi namanzi kusilimazile kakhulu kuthatha nengxenye yemali ephumayo ngoba ekugcineni kosuku futhi uzofika uthenga amanzi agcwala isojojo bese uyaqhubeka umsebenzi bese kupheleni kwenyanga futhi kufika istatement samanzi phinde futhi nakhona fanele ukhokhe. So uyabona ukuthi lana usulimala ngapha nangapha kanti kuba amanzi akhona buyazi uzokhokha ibill eyodwa. Manje enyangeni usubiza ama-truck amaningi alokho ezogcwalisela oJojo kwenza ukuthi ungeke uvale umsebenzi uqhubeke. Once agcwala oJojo ufaka kusetshenzwe aphele ubiza i-truck aphele ubiza i-truck mase manje umelwe ukukhokhela i-truck phinde futhi umele ukukhokhela isikweletu samanzi. Ukumiswa komcimbi ebebethembele kuwo iJazz Festival kubashiye nengozi engiqhwantwala. Lezo zindaba lezi asibanga mnandi kakhulu kumina ngizizwe ukuthi iJazz Festival has been cancelled this year because bese nginama plan nomnikazi obade kuwina tezoyenza ukuthi ama-activation isoyenza khona la kumina which was going to give me i-clientele eningi bezokwazi boost i-business yami and also boost ama-local artists akhona egama lakhe. So it is not only iClassified was affected but also the South Coast as a whole because sishwebile kwi-event eyona event ebayinkulu and iyona event eletha imali eningi la e-South Coast and especially igama lakhe. uJazz Festival ibisiza ngokuthi indawo zethu zigcwale. Uthola ukuthi from ama-activation up until i-main event besazi ukuthi bengazi nje ukuthi i-booking yami abantu babooka prior. So njengoba isingekho lawo bantu abasezi la so sebekhanselile ama-bookings abo. So abantu babeqalile bebooka bese ngifully booked but due to the event being cancelled sebentu bavele bakhansela ngoba manje abasezi kwiJazz Festival. So angisenabo abantu abazo so manje fanele ngiphinde ngiqale phansi ngizame ukuthi njengoba kuzoba leyo weekend noma lenyanga nje ya June. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uSigananda ogwini. Mbukele ke siye ekhefini siyabuya nendaba.
Siphinde sikwamukele embukelo wa1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezithe ezihamba phambili osukwini lwenamuhla. Ekakhongolose ithembisa ukwenza ushintsho elaseKhathale lelule isandla kwelikaMthaniya eyakwaMadlebe ikhuthaza ukugcinwa komlando. Mbukelo ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lo 15.55 rand emaqhathaniswa nedola laseMelika libu 19.67 rand maqhathaniswa nopondo waseBrithani libu 16.73 rand maqhathaniswa neeuro. Kanti igolide lona libiza 1853 kanti igolide lona libiza 1858 US dollars 98 cent i-ounce uthi oil engahluzi ubu 119 US dollars 43 cent umphongolo. Mbukelo ke sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu Kaizer Chiefs selisayinisa abadlali ababili ababegijima kuStellenbosch FC ongozitha kwenika kanye noAshley Dupree. Lokhu kusayiniswa kwalabadlali ukuqinisekiswa yiStelis. Leli qembu laseKapa liphinde ladalo lokuthi kunabanye abadlali abazoshiya kuleli qembu ongoRobin Johannes, uWasim Isaacs, uStanley Dimba, noNathan Sinkala, uSibusiso Mthethwa kanye noMark van Heerden. Mbukelo ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukelo ziyagoqela bese kuphathele zona siyithimba lesidaba le1KZNTV izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.